Even most of the style, radio friend. Okay, for our farmer, it says nails, the ways of friend here now. Sakazo Ukhozi FM number 2.0 23 minutes past 9 isona isikhathi sakho njengamanje sinaye ke kumsakazo ke Ukhozi FM njengamanje. Ladies and gentlemen in the building right now, sinaye usamukelo ke madondo ke udabuka enkandla ke KZN uyiciko ke elaziwa ngokuthi ke PSK 02 Hero ucula ke kakhulu ke ngesizulu ke umculo ke ka PSK 02 Hero ngobonakala ke njengoshuli uhlanganisele ke oshelelayo yo maskandi afro pop umbhaqanga ne hip hop ne rap ngo 2021 wathula ke ingoma yakhe yokuqala ke bizwa ngokuthi ke ibutho esebenzisana ke no Fogza John babekhula ke ndawonye ke into zabantu nonhle DJs ngo 2022 kwaphuma ke ingoma ke nesihloko esithi ke Imfolomane ke single ke yaqala ke ukuthi ke yadlalwa ke kakhulu ke igxile ke ekuhlebeni kwasemsebenzini ke leli ke culo ke lamukelwa kahle laze ke langena ke ikasi top 5 emsakazweni ke inamba ikasi ke top 5 Ukhozi FM lahlala ke endaweni yalo ke amasonto ayisithupha naleli njengamanje olizwayo kumsakazo ke Ukhozi FM nalo selihlale nje ngicabanga ukuthi amasonto awu5. Ladies and gentlemen, boys and girls in the building right now, PSK 02 Hero. Asikhona njani? No ngimnandi. No man, angisho ngithi abantu bawuthanda umculo wakho. Ngoba kusikona ukuqala uhlala isikhathi side kanje ikasi top 5. Yeah. Awukubingelele bethu ubingelele umlaleli ekhaya. Angibingelele igama samukelo amadondo isibongo waziwa ngo-PSK 02 Hero. Umantshingelana nomrapper umfana okhuluma ngokuthobeka abantu okhuluma ngokuthwala umakophokopo ixhoma lembongo lisanisento ngikwazi sikwafika ngeshumini ushimane zami yonke intombi nazo qede zale zoqoma NTV in Elishasa Bing ayibo yibing Elishasa ne sebethi ngibhika ngibhika so uqala nje indaba omculo umculo ushuthi kade nje ngawuqala kodwa mhlawumbe ukubona ukuthi nanku umculo engwenzayo kwaku 2014 naso grade 9 lapha eMpemba High School. 2014 went to grade 9 ngo 2014 went to grade 9 yazi ngo 2014 ngase ngixoshwe radio kwesithathu hayi nyaka ilinga so umuqala ngo 2014 ubani bathi ubuyela kuyeka ukushuthi ngo 2014 shoot ngo 2014 umuntu angidlala kakhulu MCK. Okay. MCK nje ngimlalela. Kodwa ngingekho ukuthi ngekho awe ukuthi mhlawumbe umculo engawenza. Yini eyakwenza ukuthi ugcine sewugxila kakhulu kulomculo? Angithi uqhamuke enkandla ne? La uzalwe khona enkandla. Uzalela khona. Waphinde wakhulela khona. So yini wena kwenzela ukuthi ungajoin mhlasimbe umaskandi bese uzona noma umculo ngifuna ukwenza ube yilolu hlobo lo. Ngeke ngisho ukuthi yini ngoba mhlawumbe nabantu abaningi bebetshela ngabanye nje mabaleza ukuthi ngiyacula batshethe ngicula ngoba umaskandi ne batshethe ngicula okay kodwa into eyenzeka shothi khona umfana oyibhala eklasini ebhala ingoma wathi rap ngathi mina ngeke ngihlule okay ngoba ngathi hawo lento lena uthi mawugcina mhlawumbe ngigama ngola nelilandela lapha igcine ngola lakho lemsikini ngiwadlala ngathi ngeke ngihlule wathi unamanga ubhala sabhala wabhalela wakuthanda ke yena wayazi wayazi hip hop yena wayazi ayithanda yaba nami sengithulela mama beats ngabhala
kodwa awuzona ezeqala ezibhali lamantombazane esikoleni sekubrothela lengane wake incanywa lengane lena ngoba phela uyakhumbula ukuthi umculo wakho emsikhila wayinako ukuthi wayikhuluma ngothandiwe nothandeka ngaleso sikhathi lesi heartbroken yabona esothandweni aphinda ahlukumezeke so wena zawona uthathe lo muntu ekuseni ngoba vele kodwa ngane ngiyifuna la wenze ngiyibhali lengoma hayi noma ngaze ngibhale ngumuntu kodwa nami ngangibhale ngoma zothanda vele wona okubalula yeah oh okay okay so manje ubali ukuthi ungathanda ukuthi usipane naye omunye mhlawumbe usombona endimeni njengoba usukhulile sokwade wabakhona endimeni engafisa ukusebenza khona umfowethu abathu anza isilwane wena khona Mr. WD2 ngiyithanda indlela enza ngayo bese ukuthi awubuthi abadala mhlambe okusijava obhizi utekama hlobo nomyazo umseboliki so umculo wakho ubiza uthile umculo wakho ngoba manje uwulalele ngiyawuza ukuthi unako uncike kumaskandi but unayo futhi i-rap unayo i-pop unayo i-afro pop unawo umaskandi futhi you know wena ubiza ngani mase uhlakene umculo wakho hayi ushuni uthi ushuni nje kuphela yeah nami ngibona ubhuti abadala ngibona obhizi bathi ushuni so now uthi hayi no ushuni okay ngiyaba ngisebenza lobani njengamanje usi-independent ngabe khona umunye umuntu osifana naye ngisayimele kwamanje kodwa bakhona abafuthi bangiphushisayo i-Rome News baseGoli bangiphushisa ngoba nami njengamanje ngihlala ngikhona eGoli okay bona bakuphusha kakhulu ngoba into zami uthini uma uzongena epagini labo ungayithola into ka-Instagram okay ungena ku-Instagram ungayithola into ya-YouTube epagini bangisethele nje izinto ezihlelekile usesha nje kanye vela yonke into ngayo bangihlelele nje kakhulu lezo zinto okay ngiyabona ukuthi ukwasipana noyangikhanibali kuza kanjani lokho nihlangana naphi nezimzini usho ukuthi before ngibe u-PSK mina crew okay Future Kings 020 yangapha ke kwanobani okay esahluma shuthi senze ingoma ethi isala kujela sasifisa ukufaka mhlambe icele sethanda ukuvelela hayi sithola amkhanibali kwaxoxela senze ayithi isala kujela okay and kwakunjani ukusipana naye usengabuye usipane naye asikaze ke yazi sibonane ngqo asikaze kwaxhunywana nje digital sasenda izinto wazihlangana naye ngempela asikaze hlangana sasenda ubeat ubeat owenziwe umntwana yami uyo-famous play b ulongelo kaHadebe bamazi ngofetile esahluma uye ube senzela ama-beat isakhulu wayenza ubeat ingoma ihlala kutshela sasinakho ukuthi le ngoma le ingenza kangcono sifisa ukuthola mhlambe umuntu ongathi uma engena phakathi bese ikhuphuka samthola wangena walenza futhi iqiniso asikalanga so manje akungitshela ukuthi uma ungathanda ubuka njengamanje umculo wakho ubuka usawuqala ngiyacabanga ukuthi uyawazi ukuthi ulalele bese zijaji ukuthi kuseni la ngifisa ukufika khona manje yini mina engishoda ngayo njengeciko njengamanje mangibuka umculo wami njengamanje ushoda mhlambe ngento isafunding nocapital ongabona ukuthi lo muntu lona uyakude kahle mhlambe ekwazi uinvest imali zakhe ukuze lento izolunga ngoba kahle isesigabeni sokuthi kahle lifanele yaziwe yonke umuntu like i-recording company noma umuntu mhlasimbe uzothi hayi no mina ngizoba i-manager nje yakho nje kuphela noma umuntu ozoshaya i-PR yakho umuntu kanjani lo muntu omdingayo njengamanje asikhethile kodwa asifuni mhlawumbe oza ngokuqopholola oza nje ngokuzosebenza futhi efisa ukuthi ngikhule ngephezulu yena umuntu esisebenza okay manje njengamanje ubhekwayo akhona ama-feature engifeaturishekiwe ngazi abafuthi bazokhipha nini khona futhi project esisebenza phekwayo imina noyo-famous play le nto yokuproduce sizoyenza i-joint project mhlawumbe izoba ney'ngoma ezo-4 EP sizoyikhipha-ke nayo nami ngisebenza pheko project
mixtape ngoba ngifuna kube ingumini ngayo lapho ke sokuhlephula into ngoba uzinze ngale Jozi awukazi ufikele ukuthi emqondweni ekuseni awuthi ngishaya ipiano ngoba ngiyabona ukuthi ngathi liyavaya le piano kunale hip hop awukazi ufikele umcabango lo ayawukazi ungifikela ngathi ngicomfortable kakhulu kiloshuni lo esengiyini njengamanje angisho ukuthi engijenda ngingayenza mhlambe umuntu wayo mayicela ukuthi sebenze phekwayo mina ngishintsha igender kwamanje angibe ngakuboni kuyinto mhlambe ezokwenza maduze mhlambe kodwa ke uma efika umuntu oyigqomu noma wepiano edaya ake sishaye ingoma mina ngizosebenzisa ushuni wami kiyo leyo nto leyo umuntu owazi PSK ngale ebonda kahlukile namanje Okay, abalandeli bakho nabantu abaqala ukuzwa njengamanje ukuphi kunye mangakulindela umsebenzi omningi ngiyaphusha khona namanye ama-event sacelela engisafisa ukuthi bengisakhulumile nabanikazi bawo ukuthi sifake sivele ngoba ngicathi nama-performance ayadingeka ngoba siyakhipha iy'ngoma sigcine nje siphelele ngesikhathini engasaphefumile kodwa nje kwama-hit. Okay, sine-beat la esifuna ukudlalela yona sibonge kakhulu PSK. Ladies and gentlemen, boys and girls, PSK is in the building right now. Guys, stand up, your boys in the building right now. Let's go. Musore DJ Amungere, ne? Yes. Ski. Ushiv. Bagena yikusi bahlatamehla. Khani bibona manje. Into yaqala nje ifika. Umfana ngiyamhlenza ungangithele ngemphusho nemahlombe vele yimi inkulu. Phuma ngiyayithinta ngiyavumika. Afana mangivela noshaya igoli. Ngoba iyovela intekele. Ubamba yengoma kukhaluyi bathi letha konje kukhaluyi cheke nguyo ngivula istrap kukhalaba cheke nguyo ngivula istrap kukhalaba yekile shunu tubele manje baphika indo imvimbisho ku abafana nje ngithule ngababu noma ngifika bacela inkunzi abeqhuba intwala ngifika newi manje sakhuma isli athi lentwana islim akushintsha amakhoze ngathi manje diniyo zama ukungisa ngimshiye ngemini phele ngangishiya kwisala kutshela kodwa zonke izati thina sobusa beke mnambiti siphenduka bosgums ube besibheka befuna ukushutha ngathi lentwana iyagula yistro hawu ngazama ngiyakela umsho nini nanini ngiyongivela yigod ngabe uphi mina uhlula bemtshela ngamvufe ngenza sawoti bonke bengicubhuza kodwa safo untwana uyagubhuza uxhuma ngegrip nginikisa umiso shoni ngiyawuhamba manje ucela usizo babhisi bafo sinombolo mina ngiphakamisa intwana zami kasila kuzothukela umsuluzi mayisuka ngiyadoma nomfana ngiyamginqa phuma kwanobamba mfana ngiyatshela sagoba amashini amawufika uzozodwa ngoba mangenjalo kuthi kuyithuka thuka abafana sengifikile ngithi phuma kanjani nje isukile ngithi hawu ngazama nje umenciwe awugwajiwe ushebo namandla ungabuza uPH thulela isigqoko makufika thina nofele enkanini thina ngavuma ngenhlulo shuni wenkonze ngophethe nesodwa nje abanye bethibu nama ngizenza i-challenge iselula bona bengisaba nje ingebisalula kwabona ngibatapa kancane balula bayiqhatheni isithutha la vele lapho ngadla ngiphindele kuyacaca ngelusi ngithole emakhanda abafana ngcaluzi ngifakele iphasi uhlulwa yitrap walu wahlula yitrap walu okay bafana nizongimela kanjani ngisancika banjwe yilina ngikuphushe kuyawi ushuni ngishushuni ngami khala ngaphansi okunkeni ngilento enoqoqola emhlanje bahlula bonke abantu waza behind my back phele ngangishiya kade sahlunguno bamba ngizobambisa isifane sinamandla amanyukeni mina nomthwalo lula nje khane ngiyaflexela Yo, PSK 02 Hero. Yazwa ushuru ukuthi loshuna semnambiti lo. Obotanya, Black Diamond. Skipper. Unobamba ukela kuphi unobamba. Ngoba akuthenda ukuqhamuka unobamba isahlumbe yeah. Shuthi ngamadondo isahlumbe sekhaya lo baba.
ngikhulele kakhulu enkandla ekhawini kwaStakhaya. Oh, okay. Endaweni yaseMpisini. Lapha abanobamba sisahlumbe kwaCacaza. Oh, ilawo. Ekhaya lapho kwaMadolo. Oh, ilawo khona njengamanje. Bengikhona nje mina Oh, okay. But wena uthanda wena ukuthi wena wazwe njengentwana yakho. Hayi khona sikanje sahlumba noma. Oh, okay. Manje okwamanje lo mculo esiwenzayo emakhaya angani umuntu uyacindezela nocindezelekile. Manje ngisafisa nje ukuthi unobamba isahlombo enkandla mangivela kwazi ukuthi zonke lezi ndawo mhlambe nabangakhona ama sebevelile ngiyodecide ukuthi mina ngingaphi kahle. Okay. Abantu abadinga abakuthola kuphi? Inombolo na online. Enkundleni zokuxhumana PSK 02 Hero 0 uyinamba u2 inamba bese uthi hero kuhlanga noma ikuphi usesha kanjalo PSK 02 Hero 02 Hero mawufuna ukusiqasha sonandisa uzithola kwi-email psk02hero@gmail.com nakhona sithola njalo inamba sithola kuyo 072 12 02 541 072 12 02 541 ngicele noma sipala bangakithi belolu hlobo lomculo esilwenzayo belibheke ngoba at least siyafisa ukuthi omasipala mhlawumbe kubuleke kuyigenre yodwa nathi sikhona laba bamanye ama-genre abake besikhumbule mhlawumbe ngelinye ilanga. No siyabonga kakhulu PSK ukuthi ukwazi ukuthi ube nathi ke namhlanje kumsakazo weKhozi FM number le. Ngiyabonga. Jakho sifisela ngokugrade kwethu songena kwiKasi Top 5 yethu masibuya ngapha. Siyabonga. Uma ufaka i-deposit engu-1050 uthola ukufika naku-3 gigs wedata kanye nama-minutes angu-300 njalo ngenyanga uzuze nama-Vodabucks uma urecharge. It's your famous. Uma kule mpilo ngisaphila ngoba kubili uma ngingayanga endlini emnyama kwalasha kusobala ngiyokondela kweliphakade ngifele emanyaleni ebugebengwini ngoba kulukhuni kulomhlaba kuyenzeka usizi lukushadise noSathane ungalindelanga ngiyasaba ukuba kuyabuyelwa ngabe ngiyabuyela esiswini sikamama ngoba lomhlaba usujikile mina umuntu zabantu ekhaya kusenkandla emahlathi amnyama entingo kwavumbi Kuhle womhlaba ngibo yeleni ngekho fethu bagcwele kole bafundela yona inzo kuhle womhlaba ngibo